Sanibonani guys, igama uNqobeleni Phathela Mazibela. Homecoming ngomhla ka-16 February. uSifiso ufike lapha eklinikhi yase-Okhambeni egugusheka ephethe unkosikazi wakhe ethi phela ucela usizo ngoba phela nakho semane wavuka ukugula esithubeni. Uthe efika nje khona bengayitsheli nakancane ukuthi uzobe sebona uZethu ngoba phela wamgcina ethi uyahamba uyale kwaNdongazi uyaduma uyofundela ukuba i-surgeon. Naye-ke uZethu uthuke womuzwaneni ukubona phela uSifiso ephethe umankwanyana ngoba phela mhlabe egcina ukubonana ayimpela kokungekuhle neze, impela kokuyikati negundwane. Akupheli-ke lapho. Umane nje uZethu wabuye wayikhumbula ukuthi hayibo uzeleni lapha ekuhambeni eklinikhi ukuhlenga iy'mpilo zabantu. Wathi mbekeni phansi umankwanyana, bambeka esihlalweni. Wathi lethani ibhakede lokuthi abuyise phela mekumele ahlanze. Hayi nangampela-ke guys, bamnikeza ibhakede wahlanza-ke umankwanyana. Emva kwalapho wambona uZethu ukuthi hayi cha, sengathi ushodelwa amanzi emzimbeni. Uthe lethani ama-sachets e-hydration gijimani, etshela onesi. Bathi onesi ayi asasiphelele bandla ama-sachets e-hydration. Wathi hayibo sizokwenza njani? Okay, kulungile-ke ngicela simenzeleni u-glucose bandla, ngisacela nibilise amanzi, nifake iy'puni eziwu-8 zikashukela ne-half ya-teaspoon kasawoti wamanothi. uSifiso yeyi umbhubhudlo phela loyo, nizonika unkosikazi wami umbhubhudlo. Nabazali bami bashona beshona kule klinikhi le ngenxa yokuthi anihlezi njalo niney'nsiza ey'fanele. Iklinikhi enjani le hlezi ingenazo iy'nsiza? Waphendula unesi wathi hayibo sihambisile i-application yokuthi phela basinikeze ama-suppliers kodwa nanamanje abakasiphenduli. Hhayi ukuthi i-order silipresanga sesilipresile. Wathi noma thiwa kunjalo anilandeleli ngani pho? Ngike nje mina ngifele unkosikazi wami ngizomthola kahle, kufuze ngabe nayo yonke into eniyidingayo la. Wathi uZethu Sifiso ehlisa umoya, kumele si-improvise. Le nto engithi ayenziwe izomsiza umankwanyana. Ngicela ungithembe bandla, ngicela ungithembe. Nangampela-ke guys, wehlisa umoya uSifiso. Hhayi bahlala phezu kwawo-ke u-glucose, bafake iy'puni kashukela, bafake iy'puni kasawoti emanzini afudumele. Abantu-ke bomphakathi waseklinikhi yase-Okhambeni baphuza bathi ukubuyisa amandla phela kule nkinga ababhekene nayo. Ayi akupheli-ke lapho guys. uZethu uhambile wayobuza-ke futhi iy'gulane ngamunye ukuthi ngabe yini abagcina ukuyidla osukwini namhlanje. Oyedwa-ke uke washo ukuthi uphuza amanzi asemfuleni. Hhayi uZethu-ke wathi ukhona yini omunye umuntu la eklinikhi ophuza amanzi asemfuleni? Kwacishe kwaphakamisa wonke umuntu laphaya eklinikhi. Wase wabona ukuthi imbangela-ke yokuthi abantu begule kangaka yingoba baphuza amanzi omfula, since phela amanzi esigodini sise-Okhambeni ekade engekho umasipala engavaze wa-provide for umphakathi. Akupheli-ke lapho guys. Sengathi-ke uShwabi umane nje wathola ukuthi uMaNgcobo ubhizi urana ibhizinisi lokuluka abantu amakhanda emzini wakhe ngesikhathi yena esahambile emsebenzini. Ube ukuthola-ke lokho-ke akavaze sabuze elangeni. Umthethisile kumankwanyana washo uMaNgcobo unkosikazi wakhe ukuthi kungani emenzela yonke into kodwa engafuni ukuthi abe u-housewife, arane nje kuphela ishibhini leya abanayo lapha ezibhizinisi lakhona esikhundleni salokho elokhu efuna ukuba nebhizinisi lakhe naye eliseceleni uMaNgcobo. uMaNgcobo-ke guys uyikhulumelile washo ukuthi naye uyathanda ukuba umuntu wesifazane oyimelayo, umuntu wesifazane onamaphupho azokwazi ukuthi awafeze noma thiwa unkosikazi womuntu. Kwabe uyithintele kuShwabi. Wathi uShwabi wena ukuthi inkinga yakho awunawo udanki, ayikho into ongingakwenzeli yona. Uyazi baningi kangakanani abantu besifazane la ngaphandle abafuna ukungena kulo muzi, wena udlala ngomuzi. Udlala la emzini wami, uthatha umuzi wami ucathi udlala uMasigcozi la emzini wami. Waqede lapho wathatha zonke izinto zakhe zokwenza amakhanda abantu wayoyishisa uShwabi, wahayiza uMaNgcobo. Kwanhlanga zimuka nomoya ngoba-ke uShwabi besesikhalile sakhe sicathula ukuthi phela umuzi wakhe loya wathi kuzokwenzeka intando yakhe. Wayithatha-ke izinto zikaMaNgcobo wayishisa. uMaNgcobo-ke mane wakhala wayolala embhedeni, kanti akazi ukuthi ulala nje vele nawe usezogula lokugula kokuhlasele wonke umuntu laphaya Okhambeni. Uhambile-ke uNgaraje waye emsebenzini ngakusasa. Hhayi uMaNgcobo kwangavuke kabakithi. Wafona-ke uNgaraje wabuza phela ukuthi awuvuki namhlanje. Wathi ngiyagula, ngithi ngisabathe ngiphakamisa umzimba awuvumi. Kodwa-ke futhi-ke nebhizinisi lami lifile. uShwabi ungibambile ukuthi ngiluka abantu la ekhaya, waqeda washisa zonke izinto zami zokusebenza. Hhayi-ke wazwelana naye-ke uNgaraje, kodwa kwabonakala nje ukuthi cha akusizi ngalutho ngoba vele ugirl usemane wamoshakala enhliziyweni, uphuke emoyeni, waphuka emphefumulweni, ngisho-ke nasemzimbeni imbala ngoba nakho phela usephethwe naye yilesi sifo esihlasele wonke umuntu esigodini sase-Okhambeni. Akupheli-ke lapho guys.
uShwabi uke wafika-ke laphaya ethaveni yakhe. Semefika nje khona wabona ukuthi hayi cha, sengathi akugcwele namhlanje. Wathi methi nhlanhla akekho-ke futhi naye uMaNgcobo. Wabuza ukuthi uphi, washo ungaraji ukuthi hayi cha, uthi akezi namhlanje ngenxa yokuthi uyagula. Wathi hayi ayikho into ayigulayo loyo, udinwe nje ukuthi mina ngithathe into zakhe ngayishisa. Uyabazi abantu besifazane banamhlanje abakwazi ukubonga, abakwazi ukuyijabulela into esibenzela yona. Uyazi futhi wathi ungaraji hayi uMaNgcobo nje ukuthi ufuna nje ukuzimela, ufuna nje ukufeza amaphupho akhe, hayi ukuthini. Wathi hayibo uyamsupport yini nawe? Wamane ungaraji wancamela ukusuka phambi kwamehla Shwabi, ngoba phela uShwabi uyindlovu kayiphikiswa, akekho ongakwazi lokho. Sebuyela-ke endlini uShwabi esaqhubeka nokuthethisa uMaNgcobo, esho ukuthi wena namanje usasembhedeni ulele, kade ngisho ukuthi mina sobabili kumele sihlale sindawonye sisaphothana, kodwa wena usuphuma ngale usuvula ibhizinisi ngasese ungangitshelanga. Yazi uma wayeshilo ukuthi mina ngingakushadi wena ngenxa yokuthi uyile ntombazane ethanda i-attention, uyathanda ukubukwa wena, uyintanda kubukwa. Wazithulela nje uMaNgcobo, wathi kudliwani namhlanje mfazi, namanje usathule angiziba, uzongidinela kuze kube nini? Wazithulela nje uMaNgcobo. Hayi wagcina ebona kuShwabi ukuthi ngcono yomnyakazisa. Utheme emnyakazisa, hayi bo ugirl akavuki. Waqala waphenika-ke manje-ke uShwabi, wafonela udokotela-ke wabe wasendlini, wathi akaphuthume ezekhaya nayo inkinga-ke manje isivelile. Udokotela kusendleleni nanguShwabi usaqhubeka uvusa uMaNgcobo, uMaNgcobo akavuki guys. Lapha-ke eklinikhi namanje-ke uMaNkwanyana naye impela udonsa ngodiesel. uSifiso kukhala inyembezi zikaNandi washo ukuthi ucela nje uMaNkwanyana angalinge amshiye ngoba akazi angaphila kanjani ngaphandle kwakhe. Ukusho konke lokhu nje uZethu emva kwabo akamboni uSifiso uZethu. Washo ukuthi ngiyacela uMaNkwanyana kube kuyakwazi ukwenzeka ngabe yimina lo olala kulombhede wena uhambe ekhaya. Ngiyakuthembisa mawululama la sizohamba sekhaya silungisa izinto. Ngiyaxolisa kakhulu ngokuzwisa ubuhlungu nokuhlambalaza emphakathini. Hayibo uSifiso guys, bengathi nje impela ubeka amazwi okugcina ngathi uMaNkwanyana usiyamshiya straight emhlabeni. Waqhamuka kuZethu washo ukuthi ungakhathazeki, uzolulama uMaNkwanyana, washada imbokodo la. Hayi nangampela uSifiso wathi uyabonga. Wabehamba uZethu kabili kathathu wabheka emumva, wabona ukuthi cishe ngampela wawumosha umndeni omuhle. Wayisola intombi ukuthi ngampela wayelifakela nonyawo kuloya mshado loya waya phakathi kaSifiso noMaNkwanyana. Guys, akupheli-ke lapho. NoMatron akazibekile-ke phansi, uhambile-ke kwayoyiceba iy'ngane lapha e-police station ukuthi izona lezi ezihambile zontshontsha-ke imali yakhe. Lapho-ke okunye okuhlekisa kakhulu ukuthi usezazi ngisho amagama azo zonke. Ushilo nje wathi hayi uNomalanga, uNomfundo, uVusi kanye noSiphamandla yibona labo abantshontsha imali yami. Hayibo guys, lapho-ke nephoyisa-ke lizamile ukusho ukuthi hayi mhlawumpe iy'ngane seziyayisola ngoba zizile kwena zazoyiceba. Wathi hey, ukubona kukuncane ucatha abadlwanyana nje bahle bayanofuzela, ungabathathe ubafake endlini ubagibelise ngisho embhedeni ubasonge ngey'ngubo. Kodwa wazi kahle ukuthi laba bathi bangakhula beba bantwanyana nje bese beba badala uma sebefana nobhova abaqashula amaketanga bezinja. Ngakho-ke ngithi manje aziboshwe lezi y'ngane, akusezizona manje imidlwane lezi, sekuwobhova bezinja abadala abaqashula amaketanga, mababoshwe. Hayibo guys, uMatron. Lapho-ke iy'ngane manje ziyatatazela, zisazi ukuthi zenze njani ngoba phela ziyabona ukuthi sengathi-ke zinyathela umuntu orongi-ke manje. uMatron halifaka libuya nodaka, akanawo ushwele, umdala umncane, zifa ngamvunye laphaya kini. Fela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqabeleni Phathela Amazwibela e-homecoming ngomhla ka-16 February. uSifiso ufike lapha eklinikhi yase-Okhambeni egugusheka ephethe unkosikazi wakhe ethi phela ucela usizo ngoba phela nakho semane wavuka ukugula esithubeni. Utheme efika nje khona bengayitsheli nakancane ukuthi uzobe esebona uZethu ngoba phela wamgcina ethi uyahamba uyale kwaNdongazi uyaduma uyofundela ukuba i-surgeon. Naye-ke uZethu uthuke womuzwaneni ukubona phela uSifiso ephethe uMaNkwanyana ngoba phela